Umnyango wezokuhlunyeleliswa kwezimilo wethula uhlelo lwawo lwezokuphepha lwaminyaka yonke, i-Operation Vala. Izikhulu zithi iziboshwa zivamise ukukhetha lesikhathi sonyaka ukuzama ukweqa amajele ngezizathu eziningana. Ezinye zisebenzisa ithuba lokuthi abanye abasebenzi basejele basuke besemhlaba khefini njengoba befuna ukuba nabathandiweyo babo ngoKhisimusi. In numerous instances, incarceration diminishes contact with those close relatives and undermines the family connections that could aid in restoration, especially for young offenders. Ezinye zokuphepha eziqinisiwe zifaka ukuhlala ekuseshwa iziboshwa, kuhlola ukuthi aziphethe lutho olushushumbisiwe kanye nokuthi ojele bahlale bebonakala ezindaweni zokuphuma nokungena. Iziphathimandla zinxusa nomphakathi kanye nemindeni ukuba zivakashele iziboshwa ngesikhathi samaholide.